December 2025. She survived by 5 girls and 1 boy, 11 grandchildren and 2 great-grandchildren. Lala Mokolo, Bashobo, Ladlele, Bangazi. Wasishiya kodwa kulungile ngoba kuyintando kaNkulunkulu. Hamba kahle sobonana ngelizayo. Umoya wakho uphumule ngokuthula usithandekile. Masibone. Sizafunda incwadi abase Thessalonike chapter 4 verse 13. Kepha
Asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukufa, ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ngokuba uma sikholwa ukuba uJesu wafa wavuka, ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye. Ngokuba lokho sikutsho kini ngezwi leNkosi, ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube kufikeni kwenkosi, asiyukubandulela nempela abaleleyo. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokoma, ngephimbo lengelosi elikhulu, nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini, sihlangabeze inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi.